So Revelation chapter 3 ithini yona i-Revelation chapter 3 isambulo? Ithi wena president, members of parliament nabantu bonke abanemali abacabanga ukuthi bahlakaniphile kodwa abasindiswanga, baphile because banemali zabo. So i-Revelation chapter 3 ithi wena ulokhu uthi uyaphila kanti ufile. Ucabanga ukuthi uyaphila because ukhona emhlabeni, unemoto, unemali, you are famous, uphethe izinto, kanti ufile. Yebo. Why? Because anybody who does not have the Son of God in him, he has died already. Amen. Umuntu ongasindiswanga, anganayo uJesu kuye, ufile. Siyazwana ke bazalwane? So bengithi ngilungise lapho. Abanye babuza ukuthi uBrother Enigma uthi uSomizi ngeke asindiswe. Hey la, upresident laba bayi-3 esinabo, lo wamanje nalo akhethe ukundlula naloya aze after Mandela nalaba bantu uJesu athi angeke basindiswe. Ngifuna ukuthi ngiyibeke kahle bazalwane ngoba understand ngithe uma umuntu ahamba ayothwala athi ngifuna ukuba namandla, ngifuna ukuba president, ngifuna ukuba famous, ngifuna isangoma lelo malimnikeza imithi and imithi le emsebenzeni spiritually bathatha umoya wakho, abakutsheli. So uma unikezwa lento lekade uyifuna, uba rich, uba namabhizinisi, uba angithi manje you are famous, uyacula njengalo acula ingoma athi Jerusalem. Yiphi le? All right, yes. So bayacula, bayenzani, bayenzani, uSathane ubanikile lento lekade bayifuna. Spiritually uthatha umoya wabo kodwa bazi. So uJesu athi angeke asindiswe lo muntu ngoba umoya wakhe sekaphane ngawo, angithi wabo, unikezela uSathane. USathane wamnikeza fame le ayifunayo, wamnikeza ama-position la awafunayo. Sinabo management abaningi abo manager emsebenzini, makavele imanager sonke siyamsaba, une-dignity, bathwele labantu. So i-position lekade ayifuna uyitholile, but in the spiritual world umoya wakhe uhambile nakazi. That means uzoba rich ngoba i-position le uzoyithola with a good qualification, kodwa abanye bayithola ngokuthwala ukuthi bakhethe igama lakhe. Eish. So ke uJesu athi labantu laba angeke basindiswe. Ngiyabatshela futhi ngiyaphinda bazalwane, uma uJesu athi abantu angeke basindiswe, angeke basindiswe. UJesu uyazi ukuthi wayasho kanjani. So abantu bona bayaphikisa. That's why the Bible ithi mawufika endlini le ubashumayeza ngoJesu, if abafuna ukuthatha uJesu, phuma lapho uhambe ushake impahla zakho. UJesu usho kanjani in the Bible? Wenze njani, brother? Angithi ungenile lapho? Wabashumayeza house to house ngoJesu, bathi akunaJesu, akunento enjalo. So iBhayibheli ithi uJesu bekakhuluma nabafundisi athi if abafuna uku-accept, then phuma kulo muzi loyo. Mawufika ngaphandle thinta icathulo zakho. Isho kanjani iBhayibheli? Ithi phuma kubo. Hawu. That means bafile spiritual, ngeke basasindiswa ngoba umusa ufikile kubo, bona they don't accept it. So in the spiritual world uJesu uthi thintani thintithani, shake your clothes. Your clothes. And niphume lapho ngoba nilethe umusa, abawufuni. Nilethe uJesu uphilisa abantu, abafuni ukumthatha. So Thintitha ususe spirit nibashiye. sabo. Angeke basasindiswa. Yo. Uthi ke uJesu, oh, izolo Friday bengikhuluma somewhere kwenye show, ngibuziwe, then ngaphendula. Babuze ukuthi umuntu abasindiswa kanjani kanti umusa ukhona, kodwa uma umuntu sekathengisa umoya wakhe, njengawe uma uphethe imali wayothenga ngayo, iyaphuma imali kuwe, uthenge isinkwa, bakunikeza isinkwa, then imali lekade unayo uthenge ngayo isinkwa, then imali ihambile, wena uthole isinkwa. So mina mangifika ngithi ngifuna imali yami, uzothi anginayo, ngithenga isinkwa ngayo, angithi wabo? So that means nawe uthengiswe ngomoya wakho, bakunike le nto lekade uyifuna, bathatha umoya wakho. So uJesu uthi uzosindiswa kanjani kanti uphane ngomoya wakhe? Uphane ngomoya wakhe lo muntu lo. So ke yena wathola lento lekade ayifuna, ufuna iposition, so uyitholile. Kunabantu abaningi mawungene ku YouTube bayaconfess, bathi hey, ngihambile ngayothwala, ngaba nemali eziningi, manje nayi inyoka le isefuna ukulala nabantwana bami. Manje base bafuna ukusindiswa ngithi, and manje badoma ngani, babalekela from witch doctor to another witch doctor, abayi kuJesu. Wabona ukuthi balahlekile, abayi kuJesu bayovuma izono basindiswe. Manje ke ngiyabuza ke, izolo mabangibuza kule interview, ngibuza lo kade ang-interview, ngithi kuye upresident uma afuna ukungena ezulwini, uJesu uthi angeke asindiswe, kodwa there's one chance. If afuna ukusindiswa, fanele ukuthi aphane ngento zakhe lezi asitshontshile in the country. Awu. If utshontshe imali, makaphane ngayo, mayisuke kuye. Izinto zonke asithole ngendlela e-wrong, mazisuke kuye, then uzorepent, uzoba clean. So ngoba angeke abantu basuse ama-riches wabo baphane ngawo, then ke uJesu uthi angeke basindiswe. Because bathanda izinto. Uphethe izinto lezo, u-rich, u-famous umuntu, angithi? That's why ke sikhetha, sikhuluma amagama wabantu, ngoba uJesu uyabaveza ukuthi lona nalona angeke basindiswe. Ukuthi asindiswe, kufanele ukuthi asuke kule position aye phansi. So ubani ukuyimillionaire, ana 2 million or 3 million, and uyithole ngendlela engekho right, athi manje ngifuna uJesu, uJesu athi phana ngale mali yakho ke, unikeza abantu abampofu, then uze kimi sihambe, uza khona lo muntu? Ngeke, ngeke, ngeke. Bathi phana ngale moto zakho iziteni lezi ezinkulu, nikeza umfundisi loya naloya naloya naloya, or thengisa le moto, imali yakhona uyinikeza abantu abampofu, uza khona na? Ngeke. So wabona ukuthi abantu angeke basindiswe. UJesu athi laba angeke basindi, bathengisa umoya wabo, they love the world. So ke it's like that. Uma umuntu athi umusa, umusa ukhona, kodwa iBhayibheli, besikhuluma nomfundisi endleleni, kunomuntu in the Bible, umuntu lo uke wafika kuJesu athi, "Lord Jesus, mina ngifuna ukungena ezulwini, ngenze kanjani?" UJesu athi, "Hlonipha ubaba wakho, hlonipha umama wakho nobaba wakho, abazali bakho." Athi, "Ngiyabahlonipha kusuka kudala." UJesu athi, "Okay, ngoba you are rich, thengisa ngezinto zakho zonke ezenza ukuthi ube rich, leyo mali leyo uyinikeza abantu abampofu, ungabi rich uyi-one, ubillionaire uyi-one, abantu balambile. Siza abantu ngemali." Uma ufunda iBhayibheli, iBhayibheli ithi lo muntu loyo wathi kuJesu, ngamani ngahamba." Ha. Wahamba. So uJesu uyasibonisa ukuthi kunabantu angeke basindiswe. That's why ayenza umzekelo, wathi a giraffe, yini ngesiZulu? Indlulamithi. I-giraffe, ne? Yeah, indlulamithi. That's why uJesu ayenze camel, yes, camel, camel. Oh, oh, a camel, not a giraffe. Camel. Oh, ngithi yes, camel. So uJesu uyenza i-example ngegiraffe, athi inaliti lesithunga ngayo inembobo encane, kodwa uJesu uthi igiraffe mayifuna ukungena ezulwini izongena ngale mbobo le. Hawu. Ifuna ukungena ezulwini, kodwa imbobo encane. Bekasenzela umzekelo uJesu ukuthi ukungena ezulwini is not easy. I-camel inde, kodwa ufuna ukungena ezulwini, umnyango omncane, iyafosa. Ifuna kuyafaka. Angithi wabo, because ifuna ukungena ezulwini. So lo buthi lo uJesu kade akhuluma naye la in the Bible, uJesu wathi kuye, "Thengisa ngemali yakho nezinto zakho, amabhizinisi wakho, ngale mali eningi siza abantu abampofu." Washiya uJesu lapho, wahamba, wathi never. Yebo. Why? He loves the world. So uyabona ukuthi kunabantu angeke baphenduke. Uyayibona le ndaba le? Ngiyayibona, So abantu bathi umusa, umusa ukhona, kodwa phana ngalezi zinto lezi zakho lezi, uthathe isiphambano uhambe noJesu, abafuni, ngoba u-owner Spar, u-owner Shoprite, u-owner what what ezakhe. U-rich, bathi unemoto eziyi-10, uyi-one. Ha. Nikeza uChris A1, unikeza Enigma A1. Athi imoto leyo uyazi ukuthi imalini? Okay, angithi ufuna ukungena ezulwini, kungenwa ngenaliti encane, ngena. Hey, so wena awufuni ukuphana ngemoto, but ufuna ukungena. Ukungena. Iy'moto zakho ziyi-10, awunginikeze iyi-1. Uthi usithanda, kodwa uyi-1, iy'moto ziyi-10. That's why uJesu enza umzekelo ukuthi imbobo encane kuzangena labo abayenza ngamandla. Bathi imoto zakho nazo, athi, "Hayi, ngiyashiya, ngifuna ukungena ezulwini." Ashiye imoto zakhe. Uzongena lo muntu lo. Ayi, wayibeka. Upresident angaphana ngento zakhe. Uma ana 2 billion, angayinikeza abantu eSouth Africa, athi, "Hayi, sengifuna uJesu manje, ngiyabona amalanga wami aphelile, ngifuna uJesu." Everybody azothatha 10,000. Bonke abantu basemhlabeni, eSouth Africa, wozana. Ngina 3 billion, omunye nomunye 10,000. Hey, hey, ngifuna ukungena ezulwini, angayenza? Ngeke, brother. That's why ngithi kunabantu angeke basindiswe. Ngiphendula laba abaloku baphikisana nami. Ayi. Bathi umusa, umusa ukhona, kodwa abantu bawushiye. UJesu ubuza lo baba athi, "Thengisa ngento zakho uze ungilandele." Washiya uJesu, wathi, "Ngaba ninga inkulu amabhizinisi wami, nginamateksi wami, ngisebenzele kanzima." So ke washiya uJesu walapho. UJesu athi, "Ngiyabona ukuthi kunzima ukungena ezulwini." Yo. Sazwana ke? Yo. All right.